yikwazi into zenzeka nayo imtholo yonke esala khona manje Nkosi ngicela ukufunda izwi uSazi 84 kuba sengithulile isihlahla ngizofunda nje phela bazalwane uSazi 84 verse number 5 manje Nkosi ngidela ama scriptures ubaba akakhuluma ngawo kakhulu ndini ngezwe umuntu ekhuluma nami ngiphansi ngalithatha manje Nkosi uthi ubusisiwe umuntu omandla akhe akuwe. Haleluya. uDavid ukhuluma noNkulunkulu kodwa at the same time ukhuluma nathi uthi ubusisiwe umuntu omandla akhe akuwe. Besathi abazindlela zakho zisenhlizweni zakho. Bakithele babethi ubusisiwe umuntu omandla akhe akuwe. Nkosi ngoba kuyenzeka umuntu amandla akhe angabi kuye kodwa amandla akhe abe umuntu. Ngiyabona kuyenzeka ukuthi umuntu angabi namandla awathola kuNkulunkulu kodwa amandla akhe awathole kuhusband wakhe, awathole ku-connection wakhe, awathole kwi-business lakhe, awathole kwebantuphila nabo angawatholi kuye. Nkosi uthi uDavid ukaphila lo muntu uDavid uthi weNkulunkulu ukhona umuntu emhlabeni engike ngambona obusisiwe ulowo amandla akhe atholakala kuwo. Nkosi amandla bazalwane athola kuNkulunkulu noma akuNkulunkulu izinto uzama uDavid usisiwe nje umuntu yingeke ukuthi amandla atholakala kuNkulunkulu awapheli. Nkosi number 2 amandla owathola kuNkulunkulu awashintshi. Yingathi ubusisiwe wena muntu omandla akho atholakala kuye. 2025 uphelile angazi amandla akho ukuwathola. Nkosi ayenzeka umzalwane uthanda uNkulunkulu kodwa amandla akho angabi kuye. Yasibona nini isayezi kushaya into alo itabangayo yini oyitabangayo uma masimenza awutabangi umfundisi wakho, awutabangi partner wakho, awutabangi ibhenki lakho, ibhenki yini esikaqala kuwe kunisipho sikushaya empilweni ngoba lonto esikaqala kuwe yishile esho ukuthi amandla akho kasekase akuwe. If wathola prayer partner wakho umela amandla umuntu bazalwane, amandla omuntu obusisiwe avele kuNkulunkulu. Amandla angampela, amandla angashiki, amandla angapheli, amandla aminingi ngaphakathi, amandla athola kuNkulunkulu yedwa. Uthi uDavid ubusisiwe lo muntu othi njalo izinto zimpethe izinto zizimbi empilweni kodwa hayi uNkulunkulu asho ukuthi ube ngiyakufuna uNkulunkulu ngiyibe indaba yami kuye. Haleluya.